ongagcela ukuphola komphefumulo upholiswa iphunga lebhale ebomvu noma esisibukile kepha munye vo ongayikha phansi nezimpande zawo ayitshale kabusha ayichelele inisele nezimpilo etshela ukuthi iphunga laphakade lithoba lolaka lomhlaba uyaqondani ukuthi izinyoni zizwe isifiso zethu azihlale eduzane kwabantu abangenalo iqiniso nxa zishaya amakhwela zibike imibike engcwele ephume izigilozini zothando ephethe imiyalezo ehlabayo eqinile ngempela waphoxa amajuba abohe ngawodwana nami sengizojubalala ngimfumana izinkalo zonke bangabe sigcino kuba ngimfumane la eMzansi nami sengiyojubalala ngomqakothando longafiyo phakathi kwamajuba amabili ngiyofumana imfudumalo kwenhliziyo ngise lapho ngiyofike ngithole khona noNkulunkulu amaphupho ami ayofezeka kuyenzekani mhlawumbe kambe inhliziyo yami mayigxuma emafutheni khala amashushu lapho usuke ungicinga noma ungidinga emicabangweni mumbe ngami anginanazi imicabango yami ngawe sithanda sami ngikhandela izithombe ezibaziwe nezingasose sabona angikubona ukhala kumbe leso nyembezi ngesenjabulo yami ukuzikhandela isifiso sami soba kanye nawe ngelinye lamalanga Tomuhle ungabuphisa ngalo ubuhle bevele evela kancane emashushu lesikhathi samagolide namasiliva ngoba asisinda amasiliva kusasisindile maku usabonakala ucingweni lami awu dear Facebook friend usezowavuma wangi-accepta ngiyabonga ngizocela enkondlweni nje iyangisinde indlela eya kwinbox ulisithunzi esabeka unombhalo ngubone kwibhawo yakho ngiufunde ngashaqeka mangithola ukuthi kawubhedelwa kanti ngiyakusaba ukuphoxeka ikakhulukazi nje umuntu engingamazi ngikusendela request nje angikwazi ngisahlaziya ama-post akho kabanzi profile pic yona ngiyibonile kodwa direction ayanele uchaza indlela engizizwa ngayo ukhona into ethuma nami ngingakhomenta nami uzongithatha njengabo bonke nibhuqana nabo nichise isizungu noma ungizibela uthi awungazi uyazi awazi ukuthi isithombe sakho sesisidlala umagxumagxuma nenhliziyo yami mnandi ubala ekhaya kodwa nafudumezana najolokisana ngendlela esimangaliso yabo kuba nani mina kuba nani ngicela ukunipha inkondlo yami nami ndizoyithanda bakithi sinenkinga sine-peer pressure xa ama-teenager kakhulukazi sibophelayo ko-Facebook enjengokuthi kunama-posters asejulile asedumile manje o-DP support please, PP support please uyakucela usisi ukuthi cela ulike isithombe sakhe uyazibuza ukuthi umuntu ukucela kanjani ukuthi ulike isithombe sakhe u-react isithombeni sakhe waye uzuza ukucela lokho akubonakali lutho muhle uwethi kangakanani understand loo nto sicela sizama ukuyilungisa loo nto siphile kahle emhlabeni